Kushone abantu ababili abaleleswe umphezulu KwaZulu-Natal. Lokwenzeka nje imvula iyaqhubeka nokuyidliva ezingxenyeni zakulesi sifundazwe. Zibalelwa ekhulwini izindlu ezicekeleke phansi eNdwedwe, eMsinga kanye nasoLundi. Siyaqhubeka nokwanda isibalo sabashona ngenxa yesimo sezulu KwaZulu-Natal. Kuleli sonto kushone abantu ababili abashaywe umphezulu. Bangaphezudlwana kwekhulu abantu ababulewe yizulu esifundazweni selokhu uqale unyaka. Kwashona abantu abangama-70 ngezikhathi zezikhukhula eThekwini. Kanti kusanda kushona abanye abangama-30 bebulawa inkanyamba nomphezulu muva nje. Ngokhisimusi izulu liphinde lashiya kukhalwa eindaweni eziningi KwaZulu-Natal. Zahamba ke inketheko kwaba yikho lokho kusagcina sesisaledinga oneke ngaleyo ndlela impahla yanetha ingaphakathi nezinto eziningi zezazikhona ngaphakathi zacela siyilimela ngenxa yomonakalo wemvula. Siwele nawo umuntu walethe ingubo nengubo zokulala. Wafika imvula ingisa wonke umuzi. Uma asakwazi ukuhamba. Indawo eshaya kakhulu iseMsinga, oLundi naseNdwedwe. Umphezulu lelesa abantu ababili bashona eMsinga nasoLundi. Imphakathi njengamanje into esinikeza yona sinikeza oblanket nama-food parcel. Kodwa kahle imizi nge-assessment esisayenzile into abazoyidinga bazodinga i-roof. Abesimo sezulu baxwayise ngeimvula enamandla nokuduma kwezulu ezingxenyeni eziningi KwaZulu-Natal kulempela sonto. Eindabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eNdwedwe.